Sanibonani kunjani igama uTsekiso ngirepresenta iWinter Roses located e23 na eMzinoni. Sanibonani igama uSiphamandla Mazibuko ngirepresenta iMzonyeni Black Stars ese14th Street eMishini Elidala. Sanibonani igama lami nguSimpiwe Ngamahlangu ngirepresenta All Nation eJima eSpain 2000. Sanibona igama ngumandla wamsibi ngirepresenta iNew Generation ejimela le Mavageni Extension Level. Afternoon associates, my name is Tata Hadebe, a founder of Islanders. Islanders is a development team that is based in Mzinoni Township. It was established 2013. Thank you. Sanibonani uvelo kaSokola ngirepresenta iTrouble Boys ehlale welas ejima eground neDonosa. Sanibonani igama ngulakhe ngokwangwenya ngirepresenta iMrova esewelas extension 4. Sanibonani igama lami uLethu Ngakandimane ngirepresenta iRed Birds ejima eDonosa. Okay, injongo nembangela yokuthi ngani sihlangene namhlanje ukuthi sihlangene ngokuzokwenza i-draw emayelana ne-tournament ezoba khona la eMzinoni. Ukwenza ke lama tournament lawa sekuyisikhathi eside esiwaqalile. Mangithi ngiyabheka back there kuma 2014 we were doing such tournament, but ke this year and we were heading a league, and then after the league we started to do lawo ma tournament. Into ke ezokwenzeka sizoba ne top 8 ezodlalela eGreen Point, New Green Point ese extension 23. Sizoba nama team awu 8. Sesiqedile ukwenza idraw sase siyakhipha ke ama teams, saqala ngokukhipha ama team ama home. I-first games kwatholakala ukuthi All Nation izodlala neTrouble Boys ngo10, bese i-second game kwaba iHighlanders ise home izodlala neWinter Roses ngo12, kwase kuza i-third game iNew Generation izodlala neBlack Stars ngo2, bese i-last game for tomorrow iRed Birds i-home iyodlala neMrova FC ngo4. Uma lapho masekuphela lapho ke lama team kuzose kuphuma khona kusiya kuma semi-finals, i4 ezowina la iyodlala i-semi-final Sunday ezoqala nakhona ngesikhathi esifanayo. Ngiyacabanga ukuthi yilo okubalekile kwamanje. Okay, phakathi wonke waseBhetani singakuthokozela ukuthi bakithi niphume nonke ngobuningi benu nize nizosupporta labantwana. Injongo yethu yenza ukuthi senze lama tournament kanje, silungiselela abantwana sekuzoqala ileague yeLFA. So kuyafuneka ukuthi bazali nani nize nizobabona abantwana ukuthi uma beza kithi, uma kuyoshona amalanga kuthiwa ngo4 kuze kuyoshaya abo6 basuke bazokwenzana. Ithuba ke lokuthi wozani nizobachasa nisichase nathi lokho esikwenzayo, so nibone ukuthi yini lento esiyenzayo abantu abenu. Ningafike senithi hey abantu abethu mase beya ko Chiefs senithi sengabe yini senisilahlela ngaphandle. Siyabonga.